Igama lami nginguThandi. Ngihlala eThekwini. Ngihlala nabazali bami. Ngifunda ibanga lokuqala. Ngithanda ukufunda izincwadi ngoba zingenza ngikwazi ukubiza amagama kahle. Ngithanda ukudlala nomngane wami uBongiwe. uBongiwe naye uthanda ukufunda izincwadi. Mina ngithanda ukudla izithelo izinsuku zonke. Ngidla izithelo ngoba ngifuna ukuba namandla. Ngithanda ukuya esikoleni. Esikoleni sifunda izibalo nonkamisa. Imibuzo. Yiphendulele kuma-comments. Ngubani umuntu abakhuluma ngaye kule ndaba? Ngubani umngani kaThandi? uThandi yiziphi izinto athanda ukuzenza? Ukufunda kumnceda ngani uThandi? Iyiphi into umngani kaThandi ayithandayo efana neyomngani wakhe? Sanibona Zamani Zulu Nation. Mina nginguzamani. Thank you very much for watching until the end of the video. If you'd like a challenge, try watching the video again with the isiZulu subtitles. If you'd like to ramp up your learning, contact us for group or private Zoom lessons. Check out our podcast or get on our mailing list for our upcoming online isiZulu course. You could also join our YouTube channel or Patreon page for weekly deep dives into these videos to get the most out of them. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle bafundi.